Ngokusho kukaSayitsheni Thabo Mosia, nowafika kuqala endaweni yesigameko, akazange alibone igobolondo lenhlamvu khathi efika endlini. Uvumile-ke ukuthi nendawo yesigameko yayingavaliwe njengoba abantu babelokhu bephuma bengena endlini. UColonel Thobeka Mhlahlo, nowafika ekuseni emva kaMosia, uthi yena wabona igobolondo lenhlamvu elabe liphezu kwekhabethe. Ummeli womsolwa wesihlanu kuleli cala uthe into-ke eyenza ukuthi uMhlahlo abone leli gobolondo ekuseni yingoba labekwa abathile ababelokhu bephuma bengena endlini emva kokuhamba kaMosia. According to Mr. Mosia, he inspected and could not find the bullet. The reason why Mr. Mosia did not find this bullet is because it was not there when he inspected the area, and it was planted by the people who were moving in and out of the scene after he had left and before your arrival. UMhlahlo eziphendulela uthe walithola emva kokususa izinto ezabe ziphezu kwekhabethe ekhishini. Ukuyifumana kwam imbumbulu, ndayifumana ngoba ndiske ndisuse ama-glass jars, nditshifte izinto ezaziphezu kwekhabhathi. Uba ndandingasetshanga nam ndilandele le lo mnyango omoshakele, ndijonge nje ngongasusi izinto phezu kwekhabhathi, mhlawumbi ndandingenayibona le bullet. UColonel Mhlahlo ufike ephethe imvilophi ensundu ebonisa ukuthi zazifakwe entweni enjani izinto eziwubufakazi nezatholakala endaweni yesigameko. Icala lizoqhubeka kusasa.